Kahle kahle, you come to God as you are. Utakuye utohlabela noma ngabe uhlabela ngasuqalela phasi, but you are singing for him. Utakuva and batawuphila abantu, batawuphila abantu. Utakuva and batawuphila abantu. Kusuhlabela ubheka le noma ubheka le, you sing and you pray to him, to him. Bonke labangathi bebangakubuka bangalatisi, they will be collected. God will make a way. Wena don't try to see ukuthi ngibani lokushame ukuthi, "Hey, wena ukwade ekuhlabela. Hey, wena uqala uqala kabi." Hlabela, mzalwane, udele lokho lapha ngaphambili. Noma kungathiwa sengisayane ngi2, hlabelani, hlabelani. Praise and worship team, stand up for the gospel of God. Sisukumeleni livangeli laNkulunkulu, lisukumeleni. Anisiko ukuthi ningqono kwendlula bonke abazalwane, but you have got the chance to experience more God's glory because you have got more time in meditation of God's power. Kufana nabafundisi, akusho ukuthi they are 100% better than you. They've got more time bona. They spend more time in the word of the Lord and they spend more time in meditating. And then when you sit down, awulifunzi livangeli, awulifunzi vele, utativa u-spiritually weak because you don't read the word of God and you don't practice it. They do. That is why uva ngathi they are more powerful. That is why uva ngathi bona you can go to them to be prayed for. Sinikiwe amandla, bazalwane, sinikiwe amandla, siniketiwe amandla sonke. Once wamukela Jesu Christ as the Lord and Savior of your life, you've got the power, the power to do anything, the power to use God's power. Unawo lamandla because sewemukele vele. So kukancane lapho uva ngathi khona you need backup. Kona you will need backup, but you will not be always weak, like nje kwavela something yagijima kwamfundisi, kwavela something yagijima kwamfundisi. No, you will be strong, you will be strong. Sometimes you will even pray for the pastors just because you realize ukuthi ngiphethe amandla phela, emandla langetulu kwamandla onke. Bantu bazalwane, thine we are the creatures lakhiwe ahluka kunayo yonke indalo emhlabeni. Singetulu kwayo yonke into, uyabona? Noma ngabe kungathiwa there are spirits la khona, bantu laba baleka ebusuku noma lafika bakhame, those spirits, they are afraid of the word of the Lord. They are afraid of the name Jesus. If you say Jesus, hey, tiyabaleka. Praise and worship team, asiphatheni kahle. We love you. Kuhlabela kwenu kuyasivuselela, but zamani kuhloba, zamani kuhamba indlela lecondzile. Aninama-tricks, anili nabazalwane, anibukeli phasi bazalwane, anikhulumi kabi ngebazalwane, ani anicwayani nodwa la praise and worship kuthi sekwaba nabo sesilababili makude bona kude namhla inkonzo because ngeke kuhlatshelwe, abekho vele bona. No, hlabelani nina nikhona.